Uma nehlelwa izilingo ngezilingo, anothi ukuthokoza kodwa lokho. Nazi ukuthi ukuvivinywa kokukholwa kwenu kuveza ukukhathazela. Kuveza ukukhathazeka bese kuyanikhuthaza. Kepha ukukhuthazela makube nomsebenzi opheleleyo, ukuze nibe ngabapheleleyo nabangenacala abangasweli lutho mayelana nolwazi. Uma ke kukhona kini oswela ukuhlakanipha, makacele kuNkulunkulu obapha bonke ngobuhle engajakadi, khona uyakuphiwa. Loyo muntu loyo oswele ukuhlakanipha makacele kuNkulunkulu, uNkulunkulu uyakumupha inhlakanipho, ngoba ukuhlakanipha kokuqala ukumesaba uNkulunkulu. Kepha makacele ngokukholwa. Uma ucela ukuhlakanipha kuNkulunkulu, ukucele ngokukholwa, ungangabazi ngalutho, ngokuba ongabazayo unjengedlambi lolwandle eliqhutshwa ligujiswa ngumoya. Ngakho makangasho lowo muntu ukuthi uyakwamukeliswa utho inkosi. Umuntu onhliziyo mbili, oguquguqukayo ezindleleni zakhe zonke, umzalwane ophansi makazincome ngokuphakama kwakhe. Kepha oyisicebi makazincome ngobuphansi bakhe, ngokuba njengembali yotshani uyakudlula. Ngokuba ilanga liphuma libalele libunisa utshani, imbali yabo iwele phansi, nobuhle besimo sabo bunyamalale. Kanjalo nesicebi siyakudlula ezindleleni zaso. Ubusisiwe umuntu okhuthazela ekulingweni, ngokuba esevivinyekile uyakwamukeliswa umqhele wokuphila othenjiswe inkosi kwabayithandayo. Ubusisiwe umuntu okhuthazela ekulingweni, uthi ulingwa ube uqhubeka nokukhuluma amaqiniso, ngokuba esevivinyekile, usuvivinyekile, wathuka, wahlushwa, wasongelwa, konke lokho abakwenzayo sekwenzekile konke, banithuka, banigxeka, baninyefula, banibiza ngazo zonke izinto. Wena uyakwemukeliswa ini? Umqhele wokunqoba esuwethenjisiwe umdali wethu, ngoba uyasithanda. Wa akhir dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.